Kula kakulonde ngibusisa igama kupastor ngithanda Newflake okubalekile nokufanele ukuthi inamba yasenza kuphela kusonga 96 ya 5 ntambama uma ngomlandeli uyafona uWhatsApp. Sibheka la Vuyo Sopapaza 1489 Vuyo Sopapaza ngicangile kanjalo 1489 uthi ukuphupha ugqoka isicathulo esiphakamile heel akabingeleli akaceli umoya omubi ongabingeleli nongaceli ngiyacela abantu behlukane nawo. Sabe sisiba nozonke Zungu ekuzonke Zungu uthi amen mkhulu ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha ufake isicathulo eziphakeme kuma bracket wathi ama Crocs ama high heel in English ama Crocs abanye bathi amakwayikwayi uyicathulo eziphakeme. Nake singakusho 1 ngokujwayelekile uma uphupha izicathulo eziphakeme uphawu luhle uma uyigqokile lusho ukuthi wena ungalindela ukuthi uzothuthuka uphumelele futhi ube nenqubekela phambili kokwenzayo. 2 futhi uma uphupha izicathulo eziphakeme kuwuphawu olungaluhle uma uyigqokile lungabe likuveze ukuthi ngenze kuzonyusa esikhundleni noma ke umuntu ongathola nje ukuhlonishwa umuntu osuke ezovelela noma uzoba nodumo okanye uzoqashelwa nje abantu bezoqala bekunothise emkhakheni wakho njengamanje ngaba ngokwemfundo yakho ngokwekhono lakho uyabona noma ngendlela nje ngomsebenzi. 3 ngokwesintu uma ngenze kuphuphe izicathulo eziphakeme sihlala nje ngophawu luhle uma uzigqokile lusengaveza ukuthi kungenzeka uhlelo lokulungisa umoya okwembethe luza nomphumela omuhle uma kungukuthi ungumuntu omatasa nohambo lukamoya yabona njengamanje ngoba omunye umuntu angayibona esegqoka amaqhwaqhwa kanti ubhizi unohambo lukamoya kukhona kulungisayo yabona bese eyibona eseqhwakele ke kulamaqhwaqhwa yabo ukhoma ukuthi cha ikhona intuthuko khona inqubela phambili lokulungisa kwakhe lo moya noma lokuthwasa uma kube umuntu obethwasa noma usethwasileke. 4 futhi ke uma uphupha izicathulo eziphakeme kuwuphawu olungelubi nje uma uzigqokile olungasho ukuthi kungenzeka ulindwe uhambo kalkulazi kuye kube uhambo lwebhizinisi uhambo lomsebenzi yabona abanye abantu ebayibona lento uthola njengoba kunohambo angahlali thatha lwebhizinisi olomsebenzi sekungaba kolikamoya. 5 kwesinye isikhathi ke uma uphupha izicathulo eziphakeme kuba uphawu olungelubi nje uma uyigqoka ungabe lukhomba kungenzeka lukhomba ukuthi wena kungenzeka umuntu onontanda kubukwa umuntu ophila impilo yeziqwiqwi unempakamo uphakeme. uIsaiah 3:16 wathi futhi uJehova ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa ehambe lula izintamo eqhikiza amehlo ehambe exokama ekhambeni kwawo ekhenqeza ngezinyawo zawo. Okay asivale number 6 kuyenzeka uma uphupha izicathulo eziphakeme kuba uphawu olungelubi uma uyigqokile olusho kungenzeka wena uzojikela abantu obabukele phansi ubeyise yabo. Amahubo 41:9 yebo nomhlobo wami ebengimethemba obedlisa inkwa nami usengiphakamisele isithende sakhe. ngokaJohane 13:18 angikhulumi ngani nonke ngiyabazi ngibakhethileyo kodwa kugcwaliseka umbhalo uthi odla isinkwa nami ungumphakamisele isithende sakhe.
Siyabonga besibheka ukugqoka icathulo eziphakeme ongama high heels, ongama heels, ongama Crocs sharp angazi khona lokho. Siyabonga. Siweni phansi